owayengumdlali we-Kaizer Chiefs uKhama Billiat, ukubheke ngabovu ukuhlangana neqembu lakhe langaphambili, egcizelela ukuthi akukho phoyinti afuna ukulipruva lapho iqembu lakhe lamanje iScotland FC libhekana nezinkunzi zaseNingizimu Afrika emidlalweni wobungane ngesonto elizayo. Amakhosi azobhekana ngqo namaqhawe aseZimbabwe esigabeni sesithathu seToyota Cup ngesonto mhla ka-26 kuJulayi eRoyal Bafokeng Stadium eRustenburg. uBilliat uchitha amasizini amahlanu neKaizer Chiefs eNat'arena ngaphambi kokubuyela ezweni lakubo ukuyoqhubeka nomsebenzi wakhe. Lo mdlalo osekhulile uzwakalisa injabulo enkulu ngokubhekana nelinye lamaqembu amakhulu ezwenikazi. Ephawula ukuthi ukudlala neChiefs kuyithuba elikhulu eqenjini lakhe. Ucacisileke ukuthi akanalo iphuzu afuna ukulipruva ngokumelene nabaqashi bakhe bangaphambili. Ethi umane ubheke phambili emidlalweni omuhle webhola njengomdlalo weScotland FC. Ngenkathi umdlalo usebenza njengomdlalo wokuzifudumeza wesizini ezayo yeChiefs, ufika phakathi nesizini ebalulekile yasekhaya yeqembu elinamandla laseZimbabwe iScotland FC okwamanje sihlezi phezulu esicongweni seZimbabwe Premier Soccer League, behamba phambili ngamaphuzu ayisikhombisa kanye nemidlalo engu-12 kuphela esele kule sizini. Lo mdlalo oneminyaka engu-35 ukholelwa ukuthi ukudlala kahle eRustenburg kuzosiza ukugcina ukuzethemba kweqembu lakhe kuphezulu njengoba lizingela isicoco salo sesibili seligi kulandelana ngesizini yabo yesibili kuphela esigabeni esiphezulu. Ngemuva kokusayina okokuqala neYada Stars FC lapho ebuyele eZimbabwe, uBilliat uvumile ukuthi ukubuyela ezweni lakubo kwakulula kakhulu kunalokho ayekulindele ekuqaleni. Njengoba echithe isikhathi sakhe esiningi somsebenzi edlala eNingizimu Afrika, wabelane ngokuthi usethole indlela yokujabulela ibhola lakhe futhi ngempumelelo. Uchaza iligi yasekhaya njengendawo yokuncintisana kakhulu athanda kakhulu ukudlala kuyo, ngenkathi ephawula nokuthi kusenezindawo ezidinga ukuthuthukiswa ukuze iligi ikhule kakhulu.